Welcome to the other TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyidwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela Nje. umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Hey, welcome to Diaza TV, another episode of Young John. Another day, another banger, another hot one. Bafo? Riyatumela. Sibingelele abusheni kuya more sanibonani. Sanibingelela siphinde sinamukele kuDiaza TV. Nanazo mfethu. Singodokotela bothando. Dr. V no Dr. M. Diaza Hospital. Hallelujah. Sekusho ukuthi nisibolekela le uniform yamanesi lene odokotela. Uyingcwele Nkosi. Vele sihlephule la eshowini. Nkosi. Amen. Hallelujah. Hayibo. Bafethu ningakhohlwa njalo after mayiphela le maniqeda ukuyibuka le. Niyaqala nisuke ku YouTube. Jikela ngapha uthi Diaza Brothers uzosithola futhi sikhona izobe iqala manje ngo-past 8 makuphela nje le iyaqala enye iyaqala iyagqilaza ayagqilaza nakho hayi qomqede ubani bona labo fola bafethu lana sina amajita awu2 all over nje yabona ukuthi akusama out lawa agrand kodwa manje lanto bafuna ukuyikhuza ise early isa ku early stage ya kuma early stage le cancer bafuna ukuyicure kusase isa kuma early stage and kubalekile vele ukukhiwa izinto isa bathi ligoltsha lisemanje sheshe kukhuze ukuthi hayi nangu lo zoqhathizwe lo bese mdala zoqhatha all over usiqhatha so amajita afuna ukuthi bembuza ugele ukuthi enhleke yini lazama ukuyenza wayesanana nami phinde futhi ungitshela ukuthi uyangithanda wara yimi ngedwa then boom khona omunye futhi nawe uyamthanda wara kuyayedwa kahle yini ufebelani wena lapha ekhaya ufebelani ngoba uhleli nje usibukela uyazi ukuthi uyayenza lapho uyafeba vele nawe wena lo sibukayo lapho please uyachetha efonini ukhuluma nalo wena kwenzelani ufebelani sizofika kwenzelani kuma wakhe ngicela umkhuzi nango behle umkhuzi umtshela iyeke lento qoqani mkhuzeni lapha endlini mkhuzeni yekela ukufeba mkhuzeni ubuka nje le show uthi abafana bayabheda hayi ngoba sibheda uyasmile usmile uzofeba yazi biyamchaza lo mfebe yekela ukufeba musu ukufeba nje labafana mina abafana bami nahlangana nami ngeke ufebelani yekela ukufeba hey hayi ozali boys mjidi hayi anibachele beye ukufeba hayi anibatsheleni my friends abanjani ayaphila kakhulu boza bese wasabi mfo wami ngena nje lapha le ndawo kahle Angahle. awubatshele beye ukufeba mfethu Nikele nokufeba bafethu mani nani bandazana nikele nokufeba mani into eniyenza kwa eco shop mani hayi Anikekeni lokho nikwenzayo bafethu amajita yanithanda ngaphandle niphatheni kahle yiba specific bethi yini mina beyile mfethu amajita yakuthanda ngiyakuthanda phela nizofe ngifuna ukuyichaza ukuthi abafowethu banothando yabo baye kukufeba nathi nakuthina siyeke ukuyivonca indabeni zabantu hayibo sibe straight ungazi mhlawumbe nawe phela umuntu abhaliwe la yena bese qamba bangitha kaJoel kodwa mara kumele abe neqiniso kuwena yabo ukuthi mawufika vele ufika ngendaba lothando yabo abe straight kuwena ukuthi hayi uwena phela umuntu wakhe yabo hayi yakuzwa ubani mfethu umfoka bani igama ubani mfethu igama ngoThemba Themba buya phema ekhaya Themba ngibuye Lady Smith okay Lady Smith likuphi ka Beckville phambi kweBeckville ngase 150 uyedlula iBeckville bese bayi Lady Smith Black Mambazo laba sicasame yebo bhuti obudala bakho ubuya isibuya khona vele lento le Black Mambazo Lady Smith ne phambi kwayo iBlack Mambazo
eLady Smith mawungena nje ngeLady Smith Okay. Then la igoli sithola le ngane lesibhizi yakufebela manje. sibhizi yabo Eish. kodwa ngiyayithanda le ngane Oh uyayithanda wona. sesinesikhathi sipush Okay, na ngiyabuya nina how long nipush? sesina 2 years 2 years. Yeah. Ubani igama lengane? noma Themba uyithemba lakho lekuye hey mina 2 years in push Liyaqhaqhazela ngeqhawe. Eh. Right mfowethu. hayi right Ehlisa umoya. Ya ukhohle nje ukuthi lapho ukhona sixoxe. yini nentombi leli Smith enye ucabanga uzokubona lutho nsizondala ayikho lutho akekho umshelayo ngale Smith thola lapho sizahawu kanti uqonyiwe le goli lo ayilutho bhuti omdala ngithe mangifika la eGoli nje ngayitholela imama elingithandayo Nomathemba awu Nomathemba konje ngobesha uba lo ngoma udlala Nomathemba yazi Chris Uyazi lo ngoma Chris? hayi kahle likhulele Ethi Nomathemba. phela sengikhohliwe la kodwa ikhona ingoma kaNomathemba Ayazi uNomathemba ngijwayele uNomathemba ujwayele ukudlala izitori. Igama lithi Nomathemba. Ngiyakuzwa mina senizwa madoda. No ngiyanizwa bafethu. Mfethu igama ubani lo? Mina igama uGift wena mfethu. Giftos. Umgift. Elinye igama lami namlelo nguGift. Okay, umagama ke. Mfethu. Ubizo. Ubizo. uGift ubuya pha emakhaya. Mina ngibuya la eMpumalanga mfethu. Mpumalanga MP kwamhlanga. Awu ngiyakuthola njalo. eMpumalanga nje ugcwele obani? Iphi language le Amaswati. Amandebele mfethu. Umndebele. Amaswati wona. Ekhuluma isizebele. Isizebele sesifana nesizulu. Lapha MP shothi ngasi nibaningi lapha. Sibaningi imihlobohlobo. Yeah. Ngiyabona ngasi nibaningi lapha MP. Inkabi yemcabangani kangaka? hayi lutho nsizondala ngathi uyayisola nje uza la. Ngicabanga kakhulu ngabona. Lengane uyayithanda lengane. hey mfethu ngiyayithanda mfethu So uNomathemba lona nawe intombi yakho. Intombi yami. Una how long uthanda naye? Mina ngina 5 months ngithanda naye. But uthanda how long uthanda naye? sesina 2 years 2 years. Uthanda naye. Yini le eyachaza phethe ngayo uNomathemba? Muhle. Ngithanda the way abukeka ngakhona ingcondo yakhe ngenza ukuthi ngijule nami yabona ngibe indoda nami. Yeah. Uphelele wena mfethu. Ngiyakuzwa. Manje le ndoda nalo ngoba siyamthanda la ithi hayi phela eyifuna ukumyeka. Ngitezwe yabona leyo inkinga leyo ezifana nayo esibhekene nayo naleyo. So ubani uthole yonke lento uvundulule yonke lento nje ukuthi Nomathemba yafela. Mina mfethu. Wathinta umfethu. Ngathinta umfethu ngithi mfethu nginenkinga la mfethu. So uNomathemba la umbuzanga? uNomathemba alutho. Awubuzanga? Angimbuzanga lutho. Mhlawumbe isizathu sakho sokuthi ungambuzi yini? Ngifuna vele azosichazela kahle la engalindele. Angalindele wena mfethu. Okay. So usibekile isikhala sokuphoxeka mhlawumbe mawenzeka mase efika la uNomathemba efike ekhethi nje uba futhi cha uthanda uzoqhubeka nomuntu wakhe ka 2 years. Kunankinga lapha ngoba mina kade ngingabhekanga ukuthi ini soya lapho. Soqhubeka. Ukuthi sothandana kuze kuye kade ngingabhekanga nje. Kanti wena wenzani nani liyathandana nje? Awukho la so ufuna ukutshela unazo ezinye intombi eceleni Nomathemba? Lutho mfethu. Uyena kuphela. Uyena kuphela. Kodwa futhi awukho la. Angikho la. Uphusha isikhathi. Ngiphusha isikhathi wena mfethu ngizothola umaqondana wami kahle. Hawu webhuti. Mana mina nga-understand. Wamtshela nene ukuthi uphusha isikhathi awukho la. Ngitshela ngisho kade ngifuna ukubona ukuthi yena userious na ngilento le yethu. Bidepende kuyena lento. Kade depende. If yena beserious ubuzomshada. Kade ngizomshada wena mfethu. But manje sovela wavumbulula nawe ngobafu. Uyabona ukuthi inkinga. So manje usuyabona ukukho serious. Akukho serious wena mfethu. Wawumbuzile mhlawumbe mase qothandana ukuthi ukhona umuntu onaye umjida owene. Uyazi intombi ezinjalo angeke zakutshela ukuthi ngithandana nomuntu. Bakutshela abanye uthi amshele ethi nginendoda. Akekho. Noma khona iqiniso labantwana angela. I think amantombazane namfowethu awakutshela iqiniso uma ukuthi ahlangana ne-out ayithanda kade ayifuna. Yes. For example yabona lento leyo ngitshela iqiniso ngoba limsulwa nje. Yabona amantombazane ungathandana nentombazane. Nithandana impela into ejulile in but intombazane once yahlangana nomjida
mhlambe ekade imfuna lethe mhlambe hlangana necrush yayo yiko nje uthana intombazane ethi ne-crush yona crush yani leyo ungitshela ukuthi une crush wena usibani bani kuyokwenza njani kuyokwenzakalani mhla wahlangana lo crush yakho espacini esincane nje ukuthi mhlawumbe kuyalalwa kuleyo ndlela leyo nizokwenzani yini enizoyenza uyabona nje ukuthi leyo nto kanje ziyenzeka ke into lezo uthola intombazane ku relationship kodwa ithi yona ithandela uvusi icrush yayo uvusi or icrush yayo umusa kodwa umuntu ukuphi ku relationship mayise sithole ispace nami esesangana lapho nangumusa yakhohle ukuthi unendoda lapho akusho ukuthi wena mfethu lo muntu kade kune bad relationship ile kusho ukuthi yena nomuntu wakhe izinto azihlangana uyabona naye kusho ukuthi kade azoyenzani kimi usho izinto zenba futhi ehlangana yabona kusho ukuthi kade azoduduza ngami yabona wena mfethu into oyitshela yona mina lento le mina ngicabangela yona wena mfethu bafo kabi yami lapho tshela mina ukuthi ugirl wena ngokuthandana kwenu nawe ubumuntu mhlawumbe ukuthi hayi niyajawula nje uzobona lutho bhuti omdala yazi ukuhlangana kwethu sahlangana endaweni eright yayibo sahlangana endaweni efana nabo park kanje yabo silapha sihleli ngathi ngibuka lapha ngabona imama elithandekayo yabo ngathi siba nengcongcwana saxoxa sazana isikhathi before size sithandana yabo sazana kangcono into iqale yaqala nje ngokwazana yabo foundation saakha yayibo kwafika leso sikhathi vele ukuthi ayazini hey mama ngiyalithanda ngoba mokumuntu vele ohleze ngibonisa yabo izinto angibonisa ukuthi amfethu into enje yenziwa kanjena ngiyabona ukubonisa salakho kumele uyiphathe kanjani yabona nokuthi umndeni wakho uhlangane kahle kumele uphathe kanjani wenze into eright nami futhi ukwazi ukungiphatha kahle yabo sabe sicala into yethu vele ngoba umama vele mokumuntu vele ohlezi akhona empilweni yami yabo ehlezi engibonisa so lo 2 years lo senowuphushile lokukwazana kwenu ukuthi ningakathandani ukubala kulo 2 years or mhlawumbe kuseceleni khona 2 years bese nithandana straight 2 years okay ngizothini kulo 2 years u2 years ungaphandle yabo siqale sazana ekuqala sithandana ukwenu seqede 2 years uthandana ukuthi siyathandana ngempela ke siqede 2 years sithandana siphathana kahle ukuphatha kanjani ukuzwa le ndoda le mayikhuluma kanje ngomuntu wena kuwena ungathi u serious uyakubonisa ukumthatha uyamhlonipha inini bese nanga umjita boom ukade chisa naye and then ukhuluma the wakhuluma ngakho ukuthi yena ube ngekho la futhi ubeshayela nje kungiphatha kabi mfethu kungiphatha kabi ngoba mina ngilo ngihleli nomama yabo sizama ukulungisa impilo yethu sakhe umndeni yabo and then umfethu nawe uyakhuluma ukuthi naye meka khona espacini yazama na into zakhe mara angekho serious nemama yabo and mina lapho ke kuleso space ngangiserious nomama ngaze ngamazisa nasemndenini akho emndenini yabo kodwa obhuti bami yabo nama-outwani yabo abantu abaseduze nakimi yabo bamazi umshana namalume sekunentombi ukuthi hayi malume ungamangalo umshana makangabambeki yabo yano ngiyakuzwa kabi yami okay so wambuza nogirl wena mhlawumbe ubani wafounder wena wafounder wambuza nogirl ukuthi hawo umama zanga ngibonisa yazi mekanganawo suspicious ukuthi angazi ngisole lutho ngoba umama mokuwumuntu ohlezi supportive yabo uhlezi supportive noma nje yabrusha up izinto nje ngingaboni mina kodwa have you noticed ukuthi in most of our episodes mozo check nje kahle abantu abaningi abanokubanjwa amadoda abantu besimame they are good ekufihleni yikho kuthiwa ngilisebenzisela igama because angazi uzofila kanjani kodwa abantu besimama one thing I've noticed about women they are good cheaters most of the time and they know how to hide izinto umuntu wesimame ngakucheatela senishade for 15 years akucheatele for 1 year or 2 years 3 years ungazi fokol ulokhu nje uwe wedwa
hayi kanti lutho nalo munye naye utshela ukuthini uye no asenzeni sizokhona ukufona because kunengozi engiyibonayo yeah nami ngiyabona ngathi lizonetha bengithi lizokuna hello ncwadi so tshela mina nje yami ubafisa khephe phone esalungiselela ukuthi simfonele umama ufuna ekugcineni lana ufuna kwenzakaleni ufuna ukuthi umama ashiye ubhuti lo uqhubeke naye wena nithandane noma mhlawumbe awusayiboni kahle lento mina ngikufunayo nje ngifuna umama angazise ukuthi ngimiphi yabo okay ya ngingazi ukuthi nami ngikwazi ukuqala impilo yami entsha nomunye umuntu uma ukuthi uyangishiya yabo kodwa isikhathi sisiphushile so makuthi akakushiyi uzonacela uqhubeka naye uma ukuthi akangishiyi sochubekisa into yethu wena mfethu njengomuntu obongekho serious ube lana nje ufuna kwenzakalani na mina ngifuna ukuthi angitshele serious ukuthi yena katazimisele ngami or katazusiduduza ngamina okay mase beyimisele ifika tayimisele kusho ukuthi mara angeke umuntu athi uyimisele angitshele ukuthi yena akanamuntu ebe nomuntu yebo simfonele Volume speaker. Athi ngikhuphule volume mfethu. Hello. Njani? Ngikhona wena njani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nabani? Ukhuluma no Gift. Gift unjani? Ngikhona wena njani sana? Ngiyaphila. Eshazi mara asifone yami leyo sana. Okay, ifone kabani nongifonela ngayo? Yomunye ubhuti we-security la ngime khona yabona nonini. Unena security usena na security. Uyenza ngina security. Bona izalana ngishaya ngesurprise enye sana ngeke sana wazikhola sana ukuthi sana ngokushayela lento lena sana ngoba sana wena wemama lami wena sana ngikuthanda sana totote sana kuze siyofa sana. Okay, unguphi ndawo? Ngituze nemfulanyana ematsheni nyana la sana. Okay, isimfaka ichezi ngiyeza manje. Okay la vie. Okay. Uyiboleke kuphi mfethu phone? Hawu. Ubizwa for security. Yithi be security. Hey. Kalungile. Shuthi mina ngizocasha nawe for 2 years. Angithi? Yebo. Okay, ake ngihambe ngiyocasha nawe inkabi yami. Kuze mefika la engakuboni wena. Simela. Ngoba Simela angazi ukuthi yini lokho ehlehlisa. Yes. No ngiyakuzwa nkabi yami. So wena awunankinga nokumtetela ugela? Anginankinga wena. Awunankinga kumele bungekho. And mina ngifuna ukuzwa ukuthi yena kata serious na ngami na. Baleni mhlawumbe ke ube right in even though bungekho serious be right in like bekujabulisa ube mhlawumbe bangele istefe nje. Kata ngijabulisa wena mfethu mara net mina kata ngifuna ukubona ukuthi u serious na ngami. Uyayibona? Yini le yenza ukuthi wena bungekho ungabekho serious ngogela? Mhlawumbe kunezinto ofocus kuzo empilweni eziserious ebhekane nawe or mhlawumbe nje yini le kunezinto vele engibhekane nazo wena mfethu ebheka serious serious ukucula so yabona uyacula ngiyacula ushaya ihlobo lomculo ngishaya rap kasi rap hip hop hayi kasi rap iveneka so bana ukuqasha mhlawumbe abana kungiqasha bhuti wami so utholakala kanjani ubani mfethu wena? Mina bangibiza u-AK Macassette bhuti AK Macassette ngifuna ugela bayifika la umshayeli umucoda phela kunankinga uyawazi ukushaya i freestyle hayi freestyle yeshow ufuna freestyle ngikhona ngezi mhlawumbe yithi bazoqasha yithi producer manje ukhipha khona la kusizwe la say sawona njani mama isikhona nawe ungasabi ekhuluza my baby son ngikubizelela sane wasengichazele mina mama sabona mama njani Sawubona futhi njani? isikhona igama lami ngovusi ngamanqele lo shuthayo uChris
sibuya kwi-Dweza TV. So into esiyenzayo sihambe senza ama-vlog ama-interview about abantu abathandanayo. So uGift la uyasitshela ukuthi uthandana nawe and it's been like 3 months. 5 months uyasho ukuthi 5 months nendawonye and happy ngawe usomphethe kahle umenzela yonke into ayidingayo yabo. So nje umuntu ofuna ukwazi ukuthi ngabe nawe mhlawumbe userious ngaye noma mhlawumbe akwazi ukuthi akukhululeke naye ebheke ezinye izinto uma usikanjani yabo. Okay, but no, how? Gift. How yazi uyangazi ukuthi mina ngumuntu wamahloni. So wazi ngizela abantu ama-camera. How yazi Gift. Asikisi. Hayi nami ngiyakusanda Gift. Uqinisile sina 5 months siloko sithandana no Gift. So angitshela uGift mangathiwa nje ubamba ukuthi unenye intombi. Ungathini ngemxolela yena baba ukuthi uyafeba. Yazi leyo. Angazi ukuthi nga-reacta kanjani mhlawumbe ngakwata angazi no it's fine mama kunento esiphethe la surprise because ngibona ngathi imvula izonetha so udedela nihambe nani so kune surprise esiphethe so uGift yena oyichuzile. Okay. Yes so uzocela sikuvala amehlo nje bese ke sikunikeza. Okay Gift mbambe la umvala amehlo mama bafo. So ubafo lo ngembizayo uyena uza ne surprise. Oh yes cause manje i-surprise yani hayi ama-surprise one surprise umuntu besafi la hayi ngobula uGift asathembi uyakuthanda uGift asathembi ngizobala ka 3 gift ne okay bese uyamvula 3 2 1 ungamvula surprise Jesus. Wow we buka ngaphela Lalela siswami usimele nje kancane. Ubani igama lakho mfowethu kambe? Themba. 2 years nithandana ngithi. manje yini lenza ucishe uquleka? 2 years 5 months. Ufunani lana? Uma Gift umazela finyezelana kanjani? Ufunani lana mina? Ufuna baby so17. Mina ngisemsebenzini ngishayisile angithi hayi usemsebenzini ubuya ngo5 manje ufuna My sister ufebelani? No ngiyazi ish No ngiyakubuza mina ufebelani. Man uGift ufebela Nkosi yami lo uThemba naye uThemba uthanda ukhuluma kanjena every day. Is this how you speak? Yes, this is how I speak. Themba akakhulumi kanje lo muntu Themba why so? Akakhulumi kanje wenzani uGift? Ngiyamthanda uGift nawe ngiyakuthanda ngiyamthanda noyi2 usithanda soyi2 uthini ngiyamthanda noyi2 hayi wena hey I can't choose I love both of you uthini ngenze kanjani okay ngenze kanjani isikhathi singaka uzongitshela ngoGift uyazi uGift ungiphatha kahle wena uyachikana wena uviolence sometimes anithi ngiyakuthanda into zenza wrong angisho hayi no awuzini no umtshela ngoGift uGift bekhuluma la manje amtshela nje wena uGift athi uGift uyangitshela ukuthi dala niziphusha senina 5 months yonke athi umphatha kahle yena ucabangani ngayo uGift nami ngiyamthanda uGift umuntu ophusha isikhathi ngawe bukwazi umuntu ophusha isikhathi ngawe mina ngikuthanda kanje bengazi mara nawe bongangibonisi njengomuntu ongithandayo Bengingakubonisi isikhathi esingaka izinto engizenza noGift nawe eza 5 months angikwazi eza 5 months kuyenza nawe angikwazi ukukhuluma nawe pheka unjani but uyazi ukuthi uGift akekho serious ngawe yabona uGift uyangimamela makhuluma userious uGift wena ngimamela makhuluma nawe why userious you always push me away why baby why mara wena utheni game yasicada ukuhlangana ayangiphelela lo muntu ngithe kuwe akunandoda yebo mayini lento lengitholayo mina indoda yami lena indoda yakho awunandoda yini manje mara wasizwa mara manje uthini wayebuqamba banga uthi awuna indoda bro bengafuni ukuzisa omunye ubuhlungu naye bengimnaye ngiyamthanda manje angikwazi ukukhetha phakathi kwabo okay uyamthanda lona bafosisi mina ngisakuthandi jo seliphelile mina seliphelile ngoba mina vele kade ngifuna ukubona ukuthi userious ngitshela ngoGift mara umuntu ongekho serious nawe
Okay, so nina niyahlangana emakhoneni. Niyahlangana nibona nekuphi? Hayi ma yasingcele ngiyaka nayithuke. It's over. Ngiyanishiya ngisalifuna noyi2. Mana ngicela ukubuza lalela siswami. Hayi lalela singaka lalela. Angazi noma mhlawumbe wenzela le camera leya noma vele unje in real life. So nje ngicela usipholele kancane sehlisela umoya bese nje uyaphefumula nami. Yabaya botho. Listen. Mara baby mina ngokwazi nje. Wawusoka. Unjena akekho njena kanti. Akekho nje. Wenzela ikamera. Wenzela ikamera. Ngiyasala ikamera ukuthi yenzeni. Gift ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Gift ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Mara ngitshela ukuthi ngikuvulela inhliziyo yakho. Kodwa ngizange ngakutshela ngoThemba yes. I know bekuyi-fault yami ukuthi yenza kanjani. Kabili wena. Kabili ngapha nangapha. Ngapha nangapha. Lana ngibe happy wena u-aggressive. Ngi-aggressive. Ngesinye isikhathi uthi ukhathele Gift. Ngibuya emsebenzini ngenzeni. Mara you don't give me time. U-Gift yanginika isikhathi. Mangekho ya mangekho. Noma ukhona ubheka ibhola uphuza utshwala ulale. Ngenzeni? Nginobani ngisuka nginobani menginganawe. Manini animeni kancane. Okay siyakuzwa. My sister wena ngoba uthi wenza lokho akakwenzayo nani wamtshela noma mhlawumbe so what decide ukuhamba kuyomfebela ngaphandle ngoba umemeza nje la umemezela ngahlangana no Gift u-Gift yazi wangisiza ngelinye ilanga so wena ngoba umemeza lana umemezela abantu awuboni ukuthi wrong wena into yenzayo wena ubona i-right lento yenzayo cela uthule mfowethu wena uyibona i-wrong lento yenzayo ayikho right so manje wayenza idrama into yenzayo yikubuza ukuthi ekuthela amakhamera so uThemba lana uke waxolisa kulomjida nje ngoba ulokhu ubhizi umemeza angizange ngaxolisa so wena uhappy ngalento yenzakala cha ngikho happy ngalento yenzakalayo lana obhizi ukuthi uThemba uyamthanda ukuthi yena ubengekho la kuwe yena yaka bephusha isikhathi nje yakwazi lokho lo obhizi ukuthi kanka kuye uyena umuntu othethana ngathi ungithembise izulu nomhlaba kanti you not here for uthando ngifuna ukubona ukuthi kuhle wena ume kuphi nesikhathi uyabona sengizolahlekelwa into ekhona ngento engekho kuthi ile nto le kuthi ile nto le wena odume ngayo ukuthi wena ufikile waba i-evil spirit empilweni yami uze kahle ungene kahle kanti uyidemon uzomoshela umshado wami sithando sami ngicela ungixolele sithando sami I love I'm sorry ngisithanda sakho manje ngixolele sithando sami ngiyamlapha ngicela ukubuza manini ngiphinde ngibuze nje kokugcina unjena vele unje in real life akekho sona so my sister usehlisela akekho sona ngimangele nami sakazongitshela ukuthi uvula inhliziyo for ugift ngiyaxolisa sithando sami yiyo into vele lokhu ungenzela yona kulo 2 years yonke yinto lokuyenza vele ngithanda sithando sami ungithanda kanjani uthanda nomunye ungathanda abantu abawu2 ngesikhathi esisodwa angithi wena ukuthi uhlale ubusy ungayenza umndeni ngabantu abawu2 ngesikhathi esisodwa hayi ngeke kanjalo baba kodwa udala lo sisi futhi wena mfethu umdala wena mfethu mamela mfethu ngiyamthanda ngoba ngiyamhlonipha ungibonisa izinto ezi-right empilweni yabo uyangiakha lo muntu lo kodwa makazoyenza izinto ezingathi ngama 2000 ingane ezincane ngibhekela kuyena lo muntu lo uyena umuntu ongibonisa izinto lo wena mfethu lo muntu lo unengcondo kwakha uyangithola wena mfethu mara into ayenza ayikho sharp ngixolisa I'm very kuze mina ngifane na-out ngitshela nami amajita wami ate mfethu phela lo muntu lo uhlezi nomuntu 2 years cabanga wena mfethu and namajita wami ayazi ukuthi mangihamba ngiphuma ngithi bafethu ngiyahamba ngiyobona imama lami bayazi ukuthi ngiyakuphi bayazi angazi bona into uhappy ayikho happy ngalento yenzakalayo ufuna uqolisa ngixolisa ngiyaxolisa sithando sami my love ngiyacela uzomfaka emanzini ngiyacela sithando sami ngicela ngixolele uyazi ukuthi ngiyamthanda lo muntu lo hayi no Mana wait. Themba mina ngiluselani mfethu Themba mana wo lokuthemba Themba ngiluselani wena ufunani empilweni zethu wena ufunani empilweni zethu kancane ngikubuza la wait Themba ngicela ukubuza man Themba ngicela ukubuza uziphi isinqumo sasayo njengamanje nangu sesifikile la uyabona ukandela ukuthi uthanda then uThemba yezwe ukuthi lo akekho serious ngaye washintsha useluthanda wena sicela umxolele yini into ufuna ukisho isinqumo sakho sithini hayi
Ithiwa lento Chris. Hayi. Ngiyakuthanda Themba. Hayi mina ngisakufuni ngcono uhlale nogift wakho. Hayi angimfuni gift. Yazi mina ngithi ngizomnikeza ithuba mfethu. Ngithi ngizomnikeza ithuba kulo 2 years lona sibone senzani kanjani. Ngifuna wena Themba. Okay, yini ongayisho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe Mose uyamfuna mhlawumbe yini ongayumconvince ukuthi Sano sami ngizozama ukuba umuntu alright. Angeke ngisekwenzele lezi zinto zabo gift. Angeke sengiyamiyeka ugift ngizobhekana nawe. Ngi-right bhuti. Sharp. Angisharp. Usmile nje uGreat. Ngifuna uThemba, Themba my love. Yo. ngifuna uthemba hayi kulungile hayi sizofuthi emotweni baba sizofuthi emotweni Ayi nali. bavulele lapho Eric ungamfaki lo usisi akaphume ahambe Ayi nali iphathi. Shuthi kuyagula Nami ngibona lo ngeke mbuzo right. athi yagula ngathi akekho right Hayi ngikhonto wrong ngalosisi. I don't think u sharp. akuyagula I don't think u sharp. ngeke uthanda nengane ezincane omdala uzobehave kanje Nathi uyobehave ngakhona nje uqala lokho. Uyaphila kodwa kahle. basakala Simushela nje isikhathi. bafowethu asakapheli 8:30 siyaqala manje siyangena Thandiyaza brothers lapha yosearch sikhohle laba abagulayo siyobheka abanye ngapha sisiza ngapha la ngapha Hey sifuna ama branch bafethu kama ukhona mhlawumbe une information ngesibhedlela senhlanje thina asikwazi ukulapha izinhlanje asikwazi ukulapha izinhlanje mhlawumbe zame ukuxhunyana noma isister efakwe ko mental institution kwazi ukusizakala kwengqondo ebe right efana nawo umuntu emhlabeni Chris kulungile mfethu awusibeke kubanda kangaka yawuzwa lo moya langa lomzuzu welcome to Giazo TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisohlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle Yasina ni athi ngiyazi.